azafike bethi akaze sizwe nakuswa ngayo. Basho njalo Paul nayifika ebabuza ukuthi nemamukeleni umoya ongcwele. Kanti u-Apollo kade khona u-Apollo. Bafika u-Apollo kasekho mayifika uPaul ezoshumayela. Ufika abantu bavutha bagcwela amandla. Kodwa amandla uyabona uPaul. Ngiyabona bani yafutha. Kodwa kunento eshodayo. Badile ngokuphenduka. Kodwa umoya ongcwele abamemukelayo. Base batshele sethi namemukela kodwa umoya ongcwele mhlakholwayo. Ngiyabona impela ngiyakholwa kodwa konke engingayemukelanga. Bathi asikaze sizwe nakuzwa ngomoya ongcwele. Sizoshoka namhlanje ukuthi umhlabathi wasembonambi awukusithwala icala, awusibhalala icala. Uyokhuluma abantu sabathula ukuthi ukhona abantu abafika badela amakhaya, badela i-weekend yabo, badela ukuyophumula, bese bazohlala bazomemeza ukuthi uJesu ukhona uyasiza ngeqiniso. Sizomemeza abantu bethula babucele umhlabathi uyokhuluma. Umhlabathi uyothula, ihlahla lezi ziyosho ukuthi bakhona abake bahlala.